Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ngokuba asithande siphinde sihlangane osukwini lanamhlanje. Akekho ofana naye, akekho onjengaye. Hhayi-ke nokho sisemgwaqeni, sisemgwaqeni. Kukhona-ke nokho lapho siphokophelele khona umsebenzi webandla ujulile ngendlela emangalisayo. Ngake ngisho ngasho ngicabanga ukuthi kwakuyileliya viki ngathi akukhona ukushumayela kuphela esibhekene nakho ney'nkinga uma sezikrophaphile sibhekene nazo nokuhle sibhekene nakho nokunjani nokunjani uma uNkulunkulu ekuthwesile umsebenzi kufanele uwenze ungathi mina ngenza lokhu mina ngikwenze lokhu makukaNkulunkulu nje umsebenzi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu anigcine sinithanda nonke emakhaya niqhubeke nje nokusikhulekela niqhubeke ningapheli amandla ngoba nathi asipheli amandla siyanikhulekela. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu sokhumbula izolo sigcine sikuphi ake sivule amabhayibheli ethu ngokaMarko chapter 11 verse 24 ivesi eliwumgogodla lelo bese siqhubeka-ke lapho sigcine khona izolo. Sisavula-ke asimi ukuvula siguqe sikhuleke simguqele uNkulunkulu. Mnike inhlonipho, mnike imbeko. Ungathi uma ulalela inkonzo ububhizi washa izitsha, ubhizi nalokhuya uyashanela wenza lokhuya nalokhuya. Cha, thoba umnike ithuba lokukhuluma. Nami futhi ngizothoba yena asebenzise umzimba ngibe ngilalele. Hhayi ilikhuni ukuyi-understand-a leyo, kodwa abakumoya bayangizwa. Masiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga kakhulu ngakho konke, siyakudumisa. Akekho njengawe, akekho ufana nawe. O Nkulunkulu wethu singayaphi uma sisuka kuwe, ngoba onke amazwi okuphila kuwena. Wena ungukuvuka nokuphila, okholwa uwe kasoze afa. Kodwa futhi okholwa uwe noma efa uyophila. Siyakubonga Nkulunkulu wethu awakhuluma lawo mazwi maqede wavusa uLazaru ezase zizini izinsuku esenuka. Siyakubonga Nkosi, siyakudumisa. Khonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onika ukuphila. Noma yini esondelana nawe iyaphila. Siyabonga Nkosi, siphilise kumoya, sibonga ukuthi usiphilisile enyameni. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Ehene siyambonga kakhulu. Sizofunda kuMarko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizakuba nakho konke enikukhulekela. Ngakhumbula ekuseni namhlanje. Ekuseni namhlanje hhayi bekungewona umkhuleko wokuvuka bese ngivukile. Umkhuleko engiwukhulekile. Ngakholwa ukuthi sengikunikeziwe. Eyi, hey madoda. Ngakholwa ukuthi sengikunikeziwe. Thula ubheke wena. Masiqhubeka sisebenza sihamba. Uzobona onayi le nto yanikezwa leli khehla. Uzoyibona ungesabi senginikeziwe. Hhayi senginikiwe futhi ngizwile. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu siyamdumisa. Kholwa ukuthi usukwamukele bese uyabonga kukho konke bongani ngokuba kuyintando kaNkulunkulu ngani. BaseThesalonika bokuqala chapter 5 siqala kuverse 16. Thokozani njalo. Ungabi namamutsi. Uthokozile nje, ngiyabuza uthokozile nje weneme nje noma sebekuhlukumezile. Bayahlukumezana phela befuna ukukususa. Bayahlukumezana. Ngiyakhumbula izolo nami khona into ade ngiyibhala laphaya kukhompyutha. Ngayibhala ngithatha isikhathi cabanga phela ngoba angikho good. Kuthe sengithi ngiqedile ngashaya i-spell check ngaqeda. Mase kufanele ngiyisave ya-disappear-isha. Wo bakithi. Ngathi unamanga Sathane. And cabanga bese ngithi ngiyaqeda sengizokwenza inkonzo, ngathi unamanga Sathane. Inkonzo ngizoyenza ngingacasukile, ngingathukuthele. Unamanga Sathane. Ngoba ngesikhathi uSathane uyakulinga efuna ukukususa. Thokozani njalo. Ocabange ngifika la kakhulu abaku-YouTube bangifice ngidonsa umlomo, bangifice ngingena smile. Uyayibona loo nto ayifuneki. Asithokoze njalo. Lithi-ke verse 17, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Sibonga yonke into that we come across. Yonke into nje esihlangabezana nayo siyambonga uNkulunkulu ngoba kuyintando kaKristu Jesu ngathi. Bese 2 verse 19 ningamcimi umoya. Ey bafowethu singamcimi umoya. Alicimi lelo lambe elivuthayo phakathi kwakho. Ningakudeleli ukuprofetha. Bese niyavivinya konke nibambisise okuhle. Hayi bafowethu asivivinyeni konke. Sikubambe okuhle singakudedeli. Hayi-ke nokho namhlanje-ke singena kuvesi 22 othi dedani kukho konke okubonakala kukubi. Yilapho-ke la siqhubeka khona namhlanje, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Lishubile leli zwi ngoba kukhona izinto ongazudeda kuzo ngoba uthi azisona isono kodwa ngenxa yokuthi zibukeka njengesono bese uyalahlwa esihogweni. Ake ngisiphinde isitatimende sami. Kukhona izinto ongezudeda kuzo ngoba wazi ukuthi azisona isono. Kodwa ulahlwe esihogweni ngenxa yokuthi awudedanga kuzo. Asisho-ke, deda kukho konke okubonakala kukubi. Yonke nje into ebonakala iyimbi, deda kuyo. Ungazingcolisi ngayo. Naye ungazingcolisi nje into ebonakala iyimbi. For instance, ukuphuza amanzi ngebhodlela likabhiya. Ngoba okubonayo uzothi uphuza ubhiya kanti wena kade uphuza amanzi. Usekhubekile loya mzalwane usethi usibanibani kanti uyaphuza. Isiyaduma indaba yokuthi uyaphuza kanti awuphuzi wena awuzange udede kokubonakala kukubi. Uzobonakala uhamba nomuntu wesifazane kanti usisi wakho asimazi thina usisi wakho. Sithi hawu usibani bani uyajola ngoba siyamazi unkosikazi wakhe akuyena unkosikazi wakhe lo abehamba naye. Only to find ukuthi umuntu ubehambela nobani nosisi wakhe. Deda kukho konke okubonakala kukubi. Yiba nendlela yokungalimazi abantu. Uma kuyi-private car enezihlalo ngaphambili nangemuva, mphonse ngemuva usisi wakho ukuze abantu bangathi kade uhamba nentombi. Uma kuyimoto eqondile nje, akuhlala abantu abaphambili kuphela, thola umfanyana omncane ozohlala naye noma intombazanyana-ke esihlakaniphile okwaziwayo ukuthi izokuceba uma ukuthi uyaganga. Wenzani njalo? Wenza ukuhamba kwakho ukuthi akube kuhle, kube mhlophe kwabezwe. Deda kukho konke okubonakala kukubi. Ehhe, kukho konke nje okubonakala kukubi. Kunomsebenzi kwamakhelwane wakho. Ngezathu ey'thize ukuthi eyi yazi ake ngocela usawoti kwamakhelwane. Okubonayo usukwamakhelwane uzothini? Uzothi uhambela umsebenzi. Kanti wena ubuyocela usawoti wajika wabuya kodwa ubonakale usegcekeni kwamakhelwane. Balekela konke okubonakala kukubi. Uhambe nobhuti wakho. Uthi usibanibani siyamanje njengoba akanayo lisoka, akanayo indoda. Elaphi leli soka asehamba nalo? Kanti wena uhambela nobhuti wakho. Deda kukho konke okubonakala kukubi ngoba maye kuloyo ikhubekise ziza ngaye. Lithi izwi lenkosi ngcono ukuboshwa itshe lokusila entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle. Ngcono kuboshwe itshe lokusila entanyeni uphonse ekujuleni kolwandle. So akufanele ngiphinde futhi akufanele ukhube abantu, ukhube abazalwane. Deda kukho konke okubonakala kukubi. Ngoba kuyisono ukungadedi kukho. Kuyisono ukukhuba abantu. Ukhulumile ngayo lento ubani ubani umbhali weHubo 34. Umbhali weHubo 34 ubani? Ukhulumile ngalento kwiHubo number 34 elikaDavide, elikaDavide. Ukhulume lapha kuvesi 13 wathi deda kukho kukho okubi wenze okuhle funa ukuthula ukujonge deda kokubi. But uMphostoli Paul masebhala abaseThesalonika deda kukho konke okubonakala kukubi. Okubonakala kanti ngapha uDavide uthi deda kukho okubi. Khumbula iZaga 28 verse 13. Ofihla isiphambeko sakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Musa ufihla isiphambeko sakho. Sivume bese uyasishiya. Deda kokubi. Shun the wrong. Hayi deda baba kokubi. Deda mama. Deda ntombi, deda nsizwa. Deda ngane. Yeka ukuntshontsha imali, yeka ukuntshontsha ushukela, yeka ukuntshontsha ukudla. Dede bubini, yeka amanga aze aqanjwe nabadala. Hey dedani bafethu kokubi. Uze udede nakulokho okubonakala kukubi kungekubi. Uthi kuDavide, Hubo 34 verse 3, deda kukho kubi, wenze okuhle. Ikuphi wena okwenzayo? Uyakwenza okuhle? Bese ufuna ukuthula ukujonge, kufune ukuthula ukujonge. Ngamanye amagama akungabikho umuntu onomsindo ngawe. Akungabikho umuntu onomsindo ngempilo yakho. Ngoba udedile wena kokubonakala kukubi. So wonke umuntu uyafakaza ukuthi usibanibani uyakholwa. Usibanibani uhamba kahle phambi kaNkulunkulu ngoba wena udedile kukho konke okubonakala kukubi. Hayi ucofane nefoni enkonzweni. Ngoba abantu bacabanga ukuthi uyachetha kanti wena awuchethi. Uyayibona loo nto le? Abathi abantu uyachetha kanti akachethi. Ngamanye amagama kukuhle ukuvula iBhayibheli elisefonini uma usenkonzweni. Ngoba ngesikhathi ulivula abantu bathi uyachetha kanti wena uvula iBhayibheli. Necilongo elisefonini liphathe nje icilongo lakho. Kunezinto esithi uma sizenza zingesona isono ngenxa yokuthi zikhuba abantu sekuNkulunkulu sesonile solahlwa esihogweni ngoba uthi maye kulo ikhubeko eziziza ngaye ngcono ukuboshwa itshe lokusila entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle. So musu musukwenza izinto ezikhubayo. Musukwenza izinto ezikuhlukanisa noNkulunkulu. Masihlaleni eNkosini, sinamatheleni kuyo. Ilungile iNkosi yethu, ithembekile ukuthi sithethelele kuzo zonke izono zethu. Athi-ke uverse 13, verse 12 beku-14 lothi deda osengiyabona ngiphambanisile. Hubo 34 verse 14 othi deda kho konke wenza okuhle funa ukuthula ukujonge. But uverse 13 uthi londa ulimi lwakho kokubi. Musuhleba, musuthuka, musuhlukumeza, musukhuluma engathi wentabeni nje, musuphahluka. Londa ulimi lwakho kokubi nezindebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso. Londa uze ulonde ney'ndebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso. Ungayikhulumi inkohliso, ungawakhulumi amanga, londa. Wemntakababa, londa. Lize bekhona izwi ngikhohlile kuphi elithi uNkulunkulu ubekela umlomo wami umlindi. Kusho ukuthi angasikhulumi noma yini, ingabe uphoshozwayo. Yambona uphoshozwayo, uyaphoshoza nje, uyakhuluma nje, uyakhuluma nje, akakhethi magama, kuyaziphumela nje. Kuye kuze kuthiwe-ke ngesilungu i-diarrhea yasemlonyeni. Umuntu une-diarrhea emlonyeni ngoba kuyayiphumela nje, awekho ama-play. Akufuneki umzalwane onjalo. Umzalwane nje oye kuyayiphumela nje kuye, hayi khona akafuneki umzalwane onjalo. Bafowethu ake simkhonze uNkulunkulu, sihlale kuye, sinamathele. Londa ulimi lwakho kokubi nezindebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso. Hey, ungakhohlisani, ungakhuluma amanga, thembeka. Ngakho-ke deda kukho konke okubonakala kukubi. Asithathe sibeke la inkonzo yethu, ngicela ukuguqa ngikhuleke. uNkulunkulu abe nawe, ube nosuku oluhle. Sinithanda nonke emakhaya. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba ngalomzuzu, siyabonga ngalenkonzo, siyabonga ngakho konke. Bekela umlomo wethu umlindi, singayikhulumi inkohliso, sidede kukho konke okubi nakukho konke okubonakala kukubi. Siyabonga Nkosi ngokusithanda kwakho. Akekho osithanda njengawe, awufuni sesihogweni, awufuni sizilandulele, ufuna iqiniso silithole njengoba linjalo. Siyabonga ukuba sekhaya lezwi, siyabonga ukuba sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ayikho indawo ebesingafisa ukuba kuyo ngaphandle kwale. Ingakho sikubonga. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi. UJesu Kristu iNkosi. UJesu Kristu iNkosi. UJesu Kristu iNkosi. Amen. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu iNkosi.